Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Kubaba uNsibanda okubingelelayo ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga ke kakhulu uNkulunkulu wethu sigcinile wasilonda nakulo lolu suku lwanamhlanje. Kule ngosi le inkonzo zaphathi nensuku ngicine ukukhuluma nani ngolesihlanu ngoba besifake inkonzo izolo. Ixolise kakhulu iphutha engilenzile bekuProfethess Mkhonto ngaqale ngathumela ukuthi ubaba uMthembu ngiyaxolisa kakhulu iphutha elenzekile nakuyo uProfethess Mkhonto uzama umprofetikazi ngiyaxolisa kakhulu ndodakazi yami ngiyaxolisa sibonga kakhulu inkonzo siphe yona emnandi uNkulunkulu akubusise. Ngiyathanda ke ukudlulisa ukubonga kakhulu kwabase Pomeroy eMsinga. Umgqibelo sasikhona saba nenkonzo ezimbili. Basiphatha kahle kakhulu ngendlela emangalisayo. Kudla okumnandi okwakuphekiwe lapha ngasho ngathi ya. Ayicha kwakuphekiwe lapha yana. Inkinga yami ile nto ukuthi ngisheshe ngisuthe. Plate lokuqala ngalibuyisela emuva ngathi ngicela bayongiphungulela bayazi nje ukuthi ngidla okuncane nini kodwa nje kwakumnandi ngendlela emangalisayo. Angikhalisi ke mntaka baba bangixolela basemkhosini bazoze bezwe lento. Cha uxole nje ngiyaxoxa nje ngoba phela siyabonga kakhulu impatho abasiphathe ngayo lagcwala ihholo ngendlela emangalisayo. Bephumile abantu basekhaya lezwi nabantu bakhona eMsinga babekhona bephumile ngothi lwabo. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu umsebenzi owenzeke lapha ePomeroy. Ngesonto ke bezivula ibranch eDandi. Sesine branch eDandi. Ngiyathanda ukuyixoxa nje kafushane indaba yaseDandi iyamangalisa. Yazi ukuthi iyamangalisa. Umfundisi wakhona sazane naye ngo2020 eza ezobhabhadiswa wafika obhabhadiswa nabanye abazalwane ungomunye wabokuqala kulendle esibhabhadisela kuyona waba naye waqopha umlando waba omunye wabo. Ayisahlukana nje kwakuhle saphinde sabonana kwacaca ukuthi le ndoda le hayibo ikhona into ekhona uNkulunkulu ayibekile kuyona. Ithe isuka engitshela yathi isithola isite iyakha. Wakhani na Macingwane ngakho indle yenkonzo. Wakha indle yenkonzo. Le ndle yenkonzo manje oyakhayo wakhela nibandlalini wenzela ibandla okhonza kulo. Cha indle yasentabeni. Wangimangalisa. Yangimangalisa lensizwe sencane indodana wayakha indlu yedwa ngaphandle kosizo singakaze siyibone. Wayakha wayiqeda wayiplastela wayipenda wayifaka yaphelela. Isimanga lesi. Kanti ubeyileke nase Bible School enediploma yokufundisa. Ungitshela ukuthi uyaqhubeka njengamanje uyafunda. So isimanga uNkulunkulu nendlela zakhe. Abazalwane bebegcwele kule yandlu ayinkulu yona kangako kodwa bebegcwele kuphume abantu baseGlencoe, Danhauser, koshiyane lapha eRockets Drift babekhona. Umfundisi wakhona umfundisi uHadebe noma uSibongile Hadebe nabanye iyagcwala indlu. Abanye abade besePomeroy bafika futhi eDandi. Saphatheka kahle siphatha kahle uMacingwane ngendlela emangalisayo. Yazi ngivele ngithobeke ngibuke isihogo sami ebesingihlalele ukuba ngizange ngilalele. Ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu ngiyamdumisa owangenza ngalalela wasebenza empilweni yami. Ningasikhohle umkhulekweni sinomama usathana akasifunda kancane. Lo msebenzi mkhulu usaqhubeka nokuba mkhulu ngakho ke sidinga imkhuleko kakhulu ukuthi silalele umoya ongcwele senze lezi zinto umoya ongcwele azifunayo. Siyabonga kakhulu Macingwane siyabonga uNkulunkulu akubusise. Akujwayelekile lokho okwenzile ukwakha indle yenkonzo wedwa. Uyasifundisa ke bazalwane ukunikela inkonzo yokunikela. Angisho ukuthi nawe uzozakhela indlu yakho wedwa kodwa nje inkonzo yokunikela.
Njengamanje sibhekene nomsebenzi omkhulu ngendlela emangalisayo wokwakha ama-branch. Uma uNkulunkulu evuma, ngiyafisa ukuthi emva kukaJulayi, emva nje kwenkonzo zikaJulayi, bese siyaqala ngokwakha i-planning ke ithi siqala eMafakatini naseBhamshela. Okwamanje wona ama-branches amakhulu, kodwa akayeza namanye ngiyawabona. Yazi uNkulunkulu usemsebenzini, ungasali. Yiba ingxenye yomsebenzi kaNkulunkulu okhulayo. Yiba ingxenye yomsebenzi kaNkulunkulu okhulayo. Uqopha umlando nawe ukuthi waba ingxenye yomsebenzi kaNkulunkulu. Nami ngangiwomunye wabazalwane ababekhona kwenzeka u-1, 2 no-3. Ayike nokho siyabonga. UMacingwane ungimangalisile ukunikela okungaka. Akasebenzi nomsebenzi otheni. Yabona nje angiwazi kahle, kodwa ukona lo msebenzi oholela kakhulu, udinga ama-skills, akayona imanager. Ngiyibona lo nto uyasebenza nje, kodwa wakhe indlu yokukhonza, wayiqeda, wathenga isite enkulu ngendlela emangalisayo leya site. Obona ukuthi uNkulunkulu mayese ukhulisile umsebenzi, ngokuvuma kwakhe sisazokwakha indlu enkulu lapho. Noma singakayakhi indawo engabeka itende kube nemvuselelo enkulu ngendlela emangalisayo. Siyambonga uNkulunkulu, siyamdumisa kakhulu. Kumnandi ukusebenzela uNkulunkulu. Kumnandi ukuba nabantu abayimisela ukusebenzela uNkulunkulu. Abantu abalingisa labayana oHure nobani ababephakamisa izandla zikaMose. Athi mayisekhathala impi yaIsrayeli ihlulwa bamsekele. Kumnandi ukusebenza namadoda angisekelayo. Kwamanje uNkulunkulu angikhali, befundisa angiphebona bonke ngothi lwabo bayangisekela ngendlela emangalisayo. Befundisa abasemabranchini bayangisekela. Befundisa engihlezi nabo la eRichards Bay bayangisekela. Ngiyabonga, basekela umbono kaNkulunkulu, basekela umsebenzi kaNkulunkulu. Kwangathi uNkulunkulu anganibiyela nonke befundisa, anibusise. Mase ngithi abefundisi ke abavangeli ngibafake phakathi, nonke nginifake ndawonye nje, nonke bazalwana, ngishiyanga muntu. Ngibonga nabazalwana uNkulunkulu angiphe bona entabeni, nabazalwana uNkulunkulu angiphe bona ekhaya lezwi, nabefundisi basekhaya lezwi abagcwele bamahlela ahlukeneyo. Ngiyambonga uNkulunkulu ngani. uNkulunkulu anibusise nonke. uJesu Kristu inkosi. Ingaze ngabonga namhlanje, kwaze kwashaya u8 minutes. Ngibonga, ngiyamangala. Asikhulekeni bazalwane, siqhubeke nenkonzo. Jesu Kristu inkosi. Baba wethu ongcwele, baba olungileyo, uNkulunkulu onomusa, ngiyabonga ukuthi ungiphe amandla okubonga, ngidlulisa ukubonga ezisebenzini zakho ezihlukeneyo, ngoba Nkosi akusho ukuthi izisebenzi zakho lezo zibizile kuphela, nabangashonga ukuthi bayaluza ubizo bayakusebenzela ngendlela ezihlukene kuma-levels ahlukene. Ngiyakubonga Nkosi ngokuthi ungiphe abazalwane abafana nalaba entabeni nasekhaya lezwi, ungiphe abaholi abafundisi abafana nalabo ngiphe bona, babusise bonke ngothi lwabo. Ngiyakhuleka ngegama leNkosi uJesu, nabasekela umsebenzi wakho ngokuletha abantu. Ngiyamangala, ngiyabonga Nkosi. Kuyacaca ukuthi akuwona wami umsebenzi ongowakho, yilokho esikuthokozelayo nesikujabulelayo. Khulisa-ke ibandla lakho, khulisa ikhaya lezwi, likhule ekukwazini, likhule futhi nangenamba. Khulisa intaba yendlu kaJehova ikhule ekukwazini, bakhule futhi nangenamba. Siyabonga-ke Nkosi bakanye nathi kule nkonzo. Busise bonke abalalele nabazothunyelelwa izwi lakho liwenze umsebenzi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga-ke uNkulunkulu wethu, siyamdumisa. Bazalwane, asiyeke enkonzweni yethu sisakhuluma ngabo ubunye kuKristu Jesu, kuJesu Kristu, kuKristu. NgokaJohn chapter 17 sizofunda-ke uverse ukuze sibambe, asiqale lapha kuverse 20 sigcine ku-24, ngoba u-24 sidila naye. Angiceleli laba bodwa, kepha nalaba abakholwa yimi ngezwi labo, ukuba bonke babe munye njengalokhu wena babukimi
nami ngikuwe ukuba nabo babe kuthina ukuze izwe likholwe ukuthi wena ungithumile. Nenkazimulo ongiphe yona ngiyiphile bona ukuze babe munye njengalokhu thina simunye. Liyangithobisa lenkazimulo ngoba ngiyayibona lenkazimulo uJesu anginikeze yona yile ayinikeze ubaba wakhe. Ngiphinde uverse 22, nenkazimulo ongiphe yona ngiyiphile bona ukuze babe munye njengalokhu thina simunye, mina kubona nawe kimina, ukuba bapheleliswe obunyeni, kuzizwe lazi ukuba wena ungithumile wabathanda njengalokhu ungithandile. Verse number 24, Baba, ngithanda ukuba labo ongiphe bona nabo babe khona nami lapho ngikhona, kuze babone inkazimulo yami ongiphe yona, ngokuba wangithanda kungakasekelwa izwe. Nathi ngokunjalo wasithanda wasikhetha lingakasekelwa izwe. Lokho siyakuthola laphaya Luka John chapter 15 verse 17. John 15 verse 16. Uthi aningikhethanga nina kodwa mina nginikhethile nina. Nganibeka ukuba niphume nithele izithelo nezithelo zenu zihlale, ukuba noma yini nakucela kubaba egameni lami anikeze khona. Bazalwane, sikhethiwe. Akuthini esikhethe uNkulunkulu. Sithandiwe, akuthini esimthandile. Uyena osikhethile wasibeka ukuba siphume sithele izithelo nezithelo zethu zihlala. Akamfuni uNkulunkulu umuntu onenazi izithelo ezihlalayo. Afike uJesu njengoba afika kumkhiwane ongenazithelo uqalekise. Simele ukuhlala sithele izithelo zikaNkulunkulu. Uthi kuJesu akuthini esikhethe yena, uyena osikhethile. Maqede wasibeka ukuba sithele izithelo nezithelo zethu zihlale. Unazi izithelo zikamoya lezi eziwu9 ezikwaba seGalatia chapter 5. Unazi izithelo zikamoya ziyatholakala ngaso sonke isikhathi noma zibuye kube ubusika kuwe ziphele kuvuthuluka amaqabunga. Okay, sikhuluma ke nokuthi inkosi uJesu ifuna sibe khona lapho ekhona. Asibukele le verse ngizama ukuthi ibuye ingqondo enkonzweni besinazo ngempela sonto. John chapter 12 verse 26. Uma umuntu engikhonza akangilandele, nalapho ngikhona mina soba khona isikhonzi sami. Uma umuntu engikhonza ubaba uyakumazisa lo. Ukhonza bani wena? Izinto ozenzayo ziyavuma yini ukuthi ukhonza uJesu? Ukhonza bani ngempela mntaka baba? Ngixoxele nje. Ake sihlebe, ake sihlebeke thina sobabili nawe. Ukhonza bani? Awusawakhonza amadlozi? Awusakhonza izithombe? Mhlawumbe ukhonza ubuso bakho uhlala esibukweni kuze kube leyo nkathi. Mhlawumbe ukhonza izinwele zakho usuze wayishintsha wayixhuma. Ukhonzeni? Mhlawumbe ukhonza umzimba wakho bakutshelile bathume kahle. Bathunyathela ngabantwana basobho bayakulahla. Yazi umuntu uma ekuncoma uyakubulala. Ukwenza njengespring, yabona uma ubamba ispring, yabo ispring noma ngaba lesepene esincane noma esana, usicindezela usithi sihlanganise la usidedela khona sigquma siye kude, siyalahleka ngamanye amagama. Umuntu uma ekuncoma usuke kubulala ekulahle kususe embusweni wezulu. Uma umuntu engikhonza akangilandele. Bazalwane, moto ukhonza uJesu umlandele kuze kube sezweni lakhe lokugcina ukwenza konke akushoyo. Uthi nalapho ngikhona mina soba khona nesikhonzi sami. Uma umuntu engikhonza ubaba uyakumazisa. Yazi ukwaziswa uNkulunkulu, akwazisa uNkulunkulu. Njengoba azisa uJesu athi bheka lo uyindodana yami ethandiweyo, muzweni. Basiqhubeka John chapter 14 verse 3. Kwema ngiqale ku1. Inhliziyo yenu mayingakhathazeki, kholwana uNkulunkulu nikholwe nayimi. Ekhali kaBaba khona izindlu eziningi, uma bekungenjalo bengiyakunitshela ukuthi ngiyakunilungisela indawo. Nanxa ngiya nginilungisela indawo ngobuye ngize nginibuyisele kimi ukuba nalapho ngikhona nibe khona nani. Sicizelele ekuthenini uJesu ufuna sibe lapho ekhona. Uthi nesikhonzi sakhe sizomlandela la emhlabeni bese siba lapho ekhona naye. Bazalwane, inkosi yethu iyasithanda. Inkosi yethu iyasithanda ngendlela emangalisayo. Masiqhuma ke siya laphaya kuMahubo Isambulo chapter 3 verse 21. Sisakhuluma ngokuba la
uba lapho uJesu ekhona. Uthi kuJesu, Sambulo 3 verse 21, onqobayo ngiyakumnika ukuba ahlale nami esihlalweni sami sobukhosi, njengalokho nami nganqoba ngahlala noBaba esihlalweni sakhe sobukhosi. Uma uyinaka lento lamavesi esidlula kuwona, inkosi uJesu yenza sure ukuthi lokho kwenziwe kuye uBaba wakhe naye uyakwenza kithina. Angiliphinde. Inkosi uJesu yenza sure ukuthi lento eyenziwe kuye uBaba wakhe naye udlulisela kuthina. Njengamanje uthi onqobayo ngiyakumnika ubahlale nami esihlalweni sami sobukhosi, njengalokhu nami nganqoba ngahlala noBaba esihlalweni sakhe sobukhosi. Azamnandi nantizwe, yamnandi nansi indaba. Wanqoba uJesu kufa esiphambanweni, wanqoba evuka ngosuku lwesithathu, wanqoba isithe singuSathane, kwamenza wahlala noBaba wakhe esihlalweni sobukhosi. Uthi-ke nathi masinqoba uzohlala nathi. Lalela-ke, isihlalo sobukhosi asifani nalezi zihlalo zethu zasemhlabeni. Ungacabanga uzohlala esihlalweni umpintshane noJesu, phela zethu zasemhlabeni mawahlala nomuntu nampintshana. Cha, isihlalo sobukhosi sikhulu. Ngiyakhumbula angayishumayela lo ntshumayela. Isihlalo sobukhosi indlela esikhulu ngayo sicishe sibe ngangohafu weAfrika, uhafu weAfrika. Njobe iAfrika icontinent inkulu kangaka. So isihlalo sobukhosi is that much bigger. So ke uma ke ethi njengoba yena wanqoba wahlala noBaba, abampintshene abahlezi kabuhlungu sebempintshene, cha, nawe futhi uzofika uhlale kuso lesi sihlalo sobukhosi. Madoda, what a mighty God we serve. What a mighty God we serve. Kwathi angicule, uthi hayi angizocula ngoba nginalo izwi elihle. Bazalwane, onqobayo uthi inkosi uJesu iyakumnika uba ahlale nayo esihlalweni sakhe sobukhosi, njengalokhu naye wanqoba wahlala noBaba esihlalweni sobukhosi. What a promise. Sithembise sihle kangaka. Babuke bonke belapha bekude, wena uhlezi esihlalweni sobukhosi nenkosi uJesu. Ngobunjani? Ngobunqobile. Bazalwane, asikhulekelaneni. Ngiyanikhulekela ke mina. Ngiyazi noma uyanikhulekela. Siyanikhulekela imini nobusuku ukuba nikhule kumazini ninqobe. Ningasikhohlwa nathi ukusikhulekela. Khona sofika siphelele. Sithi basithi siyabhekana, hawu. Namba abantu basekhaya lezwi begcwele esihlalweni sobukhosi kwemadoda. Abantu basekhaya lezwi emhlabeni bafike bahlala bonke esihlalweni sobukhosi. Isimanga leso. Awusihaleli wena. Awufisi ukuhlala esihlalweni sobukhosi nenkosi uJesu. Awufisi ukuhlala esihlalweni sobukhosi nabantu basekhaya lezwi. Awufisi ukuhlala esihlalweni sobukhosi nabantu basentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa church. Kodwa kuzohlala ibandla. Ngeke kuhlala ogezwe ngegazi likaJesu. Yiloyo ozohlala wayeseyanqoba. Ngoba lengageza igazi likaJesu manje kusasa unqotshwe uSathane. Kodwa kufuneka abantu abazonqoba. Izaga 28 verse 13. Ufihle isiphambeko sakhe akayikuphumelela, kodwa uzivumayo azishiya uzothola umusa. Ziyavunywa izono, ziyashiya ukuzothola umusa. Bese uyanqoba, siyanqoba ngegazi likaJesu. Siyanqoba ngaye uqobo lwakhe. Masekhona bokuqala chapter 15 verse 57. Lithi makabonge uNkulunkulu. Makabonge uNkulunkulu osipha ukunqoba ngenkosi yethu uJesu Kristu. Athi ngilivule khona ngizolisho kahle. Masekhona bokuqala chapter 15 verse 57. Kepha makabonge uNkulunkulu osinika ukunqoba ngenkosi yethu uJesu Kristu. Ngakho ke bazalwane bami abathandekayo, yibani ngabagxilile, abangaxegiyo, abavame njalo emsebenzini wenkosi, nazi ukuthi ukusebenza kwenu akusilo ize enkosini. Verse 59, verse 58 lo 57 lothi kepha makabonge uNkulunkulu. Bazalwane, siyambonga uNkulunkulu ngempela osinika ukunqoba ngenkosi yethu uJesu Kristu. Iyona lesinqoba ngayo.
abesethi kuJesu onqobayo, hawu madoda, onqobayo, Isambulo 3 verse 21, ngiyakumnika ukuba ahlale nami esihlalweni sami sobukhosi, njengalokhu nami nganqoba ngahlala noBaba esihlalweni sakhe sobukhosi. Onqobayo. Makabonge uNkulunkulu sipho ukunqoba ngenkosi yethu uJesu Kristu. Athi verse 58 wabaseKorinte uqala chapter 15, ngakho-ke bazalwane bami abathandekayo, yibani ngabagxilile, asigxile singanyakaziswa abantu, singanyakaziswa imimoya. Mshumayeli 10 verse 4 uthi umoya wombuso ukuvukela ungayishiyi indawo yakho. Asibeni ngabagxilile ekukholweni, abangaxegiyo. Yeza ungaxegi, uqine, ugxile, uvame njalo emsebenzini wenkosi. Emsebenzini wenkosi uvame. Ziningi indlela zokusebenzela uNkulunkulu, kodwa vama emsebenzini wenkosi. Uma ungazi ukuthi ufuneka wenzeni, thandaza umbuze. Ufuna wenze into engezukukunika umvuzo. Ufuna wenze into kuzoba umsebenzi oyokusha. Ngakho vama emsebenzini wenkosi. Ugxile, ungaxegi. Wazi ukuthi ukusebenza kwakho akusilo ize enkosini, akaze kube yize. Ningi indlela osebenza ngazo, ukunikeza abantu ilift uye enkonzweni, noma ukunikeza abantu ilift uphume enkonzweni. Ngesinye isikhathi akumnandi. Ngesikhathi uyigezile imoto yakho iclean, livele lini izulu bangene nodaka. uNkulunkulu uyabona ezulwini, uzokuvuza. Ningi indlela zokusebenzela uNkulunkulu. Ukunaka abampofu, ukusekela umsebenzi kaNkulunkulu ngokuyikhandla usebenze, kube khona izinto ozenzayo, uklina endlini yenkonzo okwenza lokho. Uma ubhizi usebenza, umthande ngamandla akho, unikele ukuthi ivangeli lihambe. Ziningi indlela, kodwa kufanele ukwazi ukuthi ukusebenza kwakho akusilo ize enkosini. Whatever you are doing, it's not in vain in the eyes of the Lord. Hayi akusilize. uNkulunkulu wethu akusiye odla amandla omuntu. Engaveke ngalikhumbula leli verse ilapha kumaHebheru angisalikhumbuli chapter, kodwa sizolithola. maHebheru 6 verse 10, ngokuba uNkulunkulu kasiye ongalungile ukuba khohlwe umsebenzi wenu nothando enalibonakalisa ngakulo igama lakhe. Lokhu nibakhonzile abangcwele nisabakhonza. Hey, uNkulunkulu wethu isimanga akasiye ongalungile kuba khohlwe umsebenzi wakho. Unakekela abangcwele. Siyabonga kakhulu bafowethu indlela enisinakekela ngayo emabranchini. Siyambonga uNkulunkulu indlela uthando enisinikeza ngalo. Nanti ivesi engininikeza lona nini enenza lolu uthando, verse 10 maHebheru 6, ngokuba uNkulunkulu kasiye ongalungile ukuba khohlwe umsebenzi wenu nothando enalibonakalisa ngakulo igama lakhe. Lokhu nibakhonzile abangcwele nisabakhonza. Angisho ukuthi ngifuna nisikhonze bazalwane, kodwa sebekhona bakwenzile. Ngibafisela nasi isibusiso. uNkulunkulu akawadla amandla omuntu. uNkulunkulu akasiye ongalungile ukuba khohlwe umsebenzi wakho. Ngiyacela siguqe, sikhuleke, simbonge uNkulunkulu. Ngani simbonge uNkulunkulu ngakho konke akasenzele khona. uJesu Kristu inkosi. Baba ngcwele, uNkulunkulu onomusa, siyabonga ngakho konke osenzele khona. Siyabonga Nkosi uthando esilitholayo kubazalwane masiphumile. Uyabazi, uyabaqonda. Ngiyacela ubabusise ngamunye ngamunye nemndeni yabo. Siyakubonga uNkulunkulu wethu, siyabonga. Siyabonga Nkosi. Bakwenza konke lokhu ngoba bethanda wena. Bakwenza konke lokhu ngoba Nkosi befuna wena. Ngiyacela ukuthi Nkosi ube uNkulunkulu ongawadla amandla omuntu, ngoba vela uwadli. Usazobanikeza njengothando abalikhombisile nokusinakekela kwabo. Babusise Nkosi kakhulu nabaletha abantu ekhaya lezwi. Babusise, siyabonga. Ngiyathandaza Nkosi bangaphumi ngalendlela abaphuma ngayo, abaphumayo kwangathi bangahlala. Ngiyacela ngegama elinamandla lenkosi yethu uJesu Kristu ophilayo. uJesu Kristu inkosi. Amen.
Ndlalifa izulu, siyambonga uNkulunkulu kakhulu, ngiyajabula bese ngimkhumbule kule Nkosi. Baba uNsibande uyavalelisa uthi uJesu Kristu inkosi.